Yaba mfowethu sanibona. Hamba kanjani? Niyaphila? Ningakhohlwa ukusubscribe, ni-like and-comment. Ngifuna sikhulume lapha. Akonakele kakhulu. Yikho ukuxoxa. Hleli lapha ngiyacabanga. Uyazi bafowethu, kunabantu esiphila nabo emhlabeni esingabathandi. Esingabafuni futhi. Kodwa siyaphila nabo. Yabona makuwukuthi umfana okanye umuntu nje. Awuyazi lento ebuhlungu ukuthi ukuhlupheka. Uzoba ne-pride, uzobonakala ngokuyiqhenya nokuyiphakamisa nalawa amelanga uyiphakamise khona. Iyahlupha-ke i-pride ngoba ngisho usuphuphile usuphelele oshadini, ilokhu ikutshele njalo ukuthi phakama, itshele. You understand? Thina sakhula kabuhlungu bafowethu, sakhula thina umama ebilisa amanzi. Mawukushaya nje futhi wayelinda kuze kube late. Uthi ngabo 7 afake ibhodo eziko abilisa amanzi. Mengathi ayasha lawo manzi, athela amanye. Abila amanzi, uhleli la ulinda ukudla uzibanjwe ubuthongo ulale. Ungabanjwa ubuthongo ulale bengakuphakamisi. Ungabanjwa ubuthongo ulale bakumbathise khona lapho lele khona. Kungekho ukudla. Ingekho into yokudla leso sikhathi. Akuthatha umama kubopha isisu uye esikoleni njalo ulambile. Uhamba ngonyawo 15 kilometers uhamba. Kuyi-snow, gcoba phansi ngonyawo. Kwaziwa ukuthi bathathwa abantu abafaka izicathulo esikoleni. Angisaphathi kuma uhamba ngebhayisikili esikoleni. Wawuyinqwele. Leso sikhathi ngicabanga ukuthi manje akusekho, akusenzeki konke lokho. Ingakho uzobona siphumelela empilweni because siyazi ukuthi siyakwazi ukuhlonipha omunye umuntu. Yabo mina umuntu one-pride ungitshengisa ikubo ukuthi linjani. Yila abantu uthola ukuthi ubaba uthisha. Njalo nge-25 okanye nge-15 uyahola. Bayazi ukuthi bayalala bedla inyama. Thina inyama sasiyibona uma kufiwe okanye kucuba inkomo. Ingakho uzobona sihlonipha simazi omunye umuntu. Kodwa ingane ekhulele emasekweni afudumele uzoyibona ngokudelela, idelela iziyedelele ngisho noma wayo. Nobaba wayo. Ingane ekhule ekhaya kudliwa kubuswa ingasweli lutho. Yizo ingane ezithi mayibamba o20 seziqala ukuphuma esandleni sabazali seziza koThekwini naseGoli impilo ifika ibe nzima ubaba seshonile. Noma mengasekho emhlabeni impilo ifika ibe nzima, akhethe iwunga, aqoma ukufa nemali. Athathe isibhamu ayokhomba ngoba akakujwayele ukuhlupheka. Thina sazi ukuthi kuthiwa yabo nje umbona ukuthi ukudla akukho usuphelelwa amandla. Hlala phansi la endlini. Uvala ihlazo lakho. Geze ngamanzi. Unebhuluku elilodwa. Uliwashe ulineke lelo bhuluku ungaqokile. Angisaphathi ke evasi lapho, thawula lokusula awunalo. Ya. Gcobisa ngamafutha okupheka. Uzoshoda ngisho uvaseline. Uhlobo lokuhlupheka esilwaziyo ke lolo. Hayi uhlobo lokuhlupheka okuthiwa imoto iphantshile kudingeka umuntu ozoza ezoshintsha isondo. No. Thina sazi inhlupheko yokuthi ke uma udle namhlanje uyazi ukuthi kungenzeka ukuthi ungakutholi ukudla ensukwini ezintathu ezizayo. Kulowo muzi angeke uzwe ingane ikhala, ngeke uzwe ingane ijabula yimini, ngeke uzwe kujatshula no. Hlezi kuthule ngathi akukho muntu kulowo muzi.
basesikoleni, uNkulunkulu bafake esikoleni sokuhlupheka nokwazi impilo. That is why uzothola ukuthi kulowo muzi uma bethola u-10,000 leyo muntu uyawuthatha umbela phansi, awufihle, alinde isikhathi esinzima. Uyazi ukuthi uya-investa lowo muntu uma ethola imali. Wena uma uthola imali ucabanga ukuyothenga ubrand udunuze because ukhule ekhaya kubuswa. Mina baningi abantu engibaziyo abangenalutho, kodwa ungaya endlini yakhe obrand bawu-40 kodwa kubo kulawula ngamanzi, kubo kunyiwa amanzi, banye amanzi. Uzele uney'ngane eziwu-19 akazondli lowo muntu. Ingoba wathi ekhula ubaba wakhe wayemthengela iphuma neLacoste, akaze ahambe ngey'nyawo. Bafowethu impilo inzima ngale ndlela yokuthi yabo mina nginenhliziyo embi sidalo, nginenhliziyo embi ongawukuthi uma ngibona umuntu ehlukumezeka inhliziyo yami babuhlungu ngamane ngiyontshontsha ukuthi umuntu uhluphekile ngimsize loyo muntu, kunokuthi ngitshontshele ukuthi mina ngihluphekile. Ngeke ngiyenze leyo nto. Mina ngilala ehlathini iminyaka, ngihlala emgwaqeni la eGoli, ngicela usizo kubantu engibathatha njengokuthi baseduze nami. Akekho noyedwa. Abanye babeze bangitshela ukuthi asinayo ingane enentshebe eGoli, kodwa manje yibona abaguqayo kumina bezocela umsebenzi. Uyayibona leyo nto? Bayazazi abanye bengixosha ey'ndlini zabo, ngifikile ngizocela indawo yokulala, ngimtshele umuntu ngithi mfowethu angiyifuni imali yakho, angikufuni ukudla kwakho, ngifuna nje ukufihla ikhanda ngoba eGoli kuyabanda. Uthola kuyo umpompi wamanzi, uthi uyavula amanzi engaphumi, ufrizile, kune-ice emlonyeni lapho kuphuma khona amanzi. Kangakanani mina ngilele lapha ngidindilezile ngaphandle, zinginetha imvula, ngithi ngifika umuntu angitshela ukuthi masitenda akavumi, kodwa in 2 weeks ngibone esehlala nomunye umuntu onjengami. Ngitshela ngokuhlupheka. Uyabona uNkulunkulu mekukhetha kubantu, ekuthatha kubeke ekuhluphekeni ukuze ufunde ukuthi uma usunemali uyisebenzisa kanjani. Ngisho ngathiwa umuntu onemiliyoni efuna ukukusiza, ngeke kwenzeke lokho, ngeke usizakale, because uNkulunkulu sakufake esikoleni senhlupheko ukuze uma usunemali ukwazi ukusiza omunye umuntu ohluphekayo. You understand? Mina bafowethu ngikwazi ukudla edustbin, ngikwazi ukukulandela ngikubona udla, ngikale isisu sakho ngibona ukuthi ngeke uzukuqede lo kudla, kulandele 2 kilometers, ngifuna la uzolahla khona lokho kudla, ngifike ngikuthathe ngikudla. Mina ngikwazi ukuqoqa amathambo enyama yenkukhu, e-chicken, ngaqoqa amathambo ngilale ngidle wona. Yabo ngaya lapha yaku-Claim Street eGoli, yini leya i-High Point yini, khona isipala laphana sinama-steps kanje. Yeah, I think ya-High Point. Laphana kwakudayiswa namanje isekhona leyo nto, nginokuya ngiyoyi-check-a, ngifike ngiyithenge ngizoyibeka la endlini ibe yisikhumbuzo. Yabona isikhumba senkukhu, skin se-chicken, isikhumba nalezi zinto lezi ey'la emuva enkukhwini okunje, bayayithatha lezi zinto, ayikho inyama laphana, iskin esifrayiwe kanje. Bayithathe leyo nto bayifraye bese bayithatha bayifake kwi-take away, bayifake eplastic njengokudla, bayidayise R1.50. Hamba lapha elokhuzana eHillbrow ngaku-Claim Street, kune-High Point. High Point yes, High Point, khona isipawo lapho. Uma use-Hillbrow ubheke edrobheni, ubheke phansi, isitolo sakhona sikwa-right. Iy'khumba zenkukhu ezingaka bazibize u-R1.50.
bengihamba mina ngifike ngithenge leyo nto bese ngiyehla ngoklim ngishone phansi ngidlule e-MTN mase ngizofika e-MTN laphana e-BP garage ngize ngapha kubani lo utwist uqale e-MTN utwist mase khuphuke shona le phezulu utwist bese ngehla ngotwist usuka sewutroy lapho ke ehle njalo ngize ngiyofika emashanganeni lapha elokhuzana ku-Kerk kune discount le bheke le eFaraday awu2 khona ebheke ngapha phezulu e-MTN nale ebheke eFaraday ngingene laphana ngifike ngithenge i-Kingsley kune drink yakho kakhulu kuthiwa u-Kingsley ekhona egona ngithi uno refresh nobani bani leso sikhathi ibu-10 rand 11 rand lapho iwu-3 liter 3 liters bese mangisuka lapho ngehle njalo Richard or Kerk ngishone le ku-end la okujika khona ujipi ya la ofika ungene khona ujipi sengena edrobheni amatekisi asukaphi angazi asukaphi lamatekisi ngapha ko-jipi ko-Julius mengena edrobheni kanje ujipi no-end ngifike ngithenga ipapa lo-5 rand mangathenga lelo papa okanye ngifike ngicela uklina isitolo la kudayiswa khona ukudla ngikline bamphakela ipapa lo-5 rand ngidle lezo zinto kuyokuphela u4 days ngidla leyo nto idrink ishisa ngiyifake la kubhaka kwakhona usuzuthunge nangamahwayela idrad kuthungile kunzima hayi ukuthi babe ngangibona abantu babe ngibona yabo nje ubani lo Richard okanye upresident kuno fair price odayisa osofa ngangifika laphana ngicela uplastic kunosisi osebenza laphana sengikhohlwa noma wanongoma yini lo sisi fishane umhloshana ya ngafika laphana ngafika ngalokhunja ngafika ngicela uplastic wombhede mangicela uplastic wombhede ngiwuthatha uplastic wombhede ngiwuvale zonke imbobo makuthi ulimele ngiwuvale zonke imbobo bese ke ngiyawuthatha ngingena phakathi thola ukuthi kuyabanda okanye kuyanetha ngingene phakathi oplastikini ngibophe lapha phezulu bese ngiyalala shisa ukudlula umuntu osendlini lapho tshela ngenhlupheko mina engidlule kuyo hayi omunye umuntu hayi inzwa bethi mina engidlule kuyo mina inhlupheko la ekhona bekhona abantu abangangisiza kodwa bengafinyeleli because uNkulunkulu bekufihlile lo kanti umuntu mina ongathanda ukubika because mina ngikhule ngekho umuntu engingaceba kuye ngingenayo ubhuti ngingenayo sisi engingaceba kuye ngingenayo ubaba ngingenayo mama engingaceba kuye ngathi ngiyaceba kuye ngicebani yayizwa leyo nto impilo inzima njengamanje ngifikile kuleya sisi laphana I think leya sisi unabo 12 years esebenza lapha angazi leyo fair price wafika nini I think Richard yini yes Richard umehla ngoPrichard usuka uPrichard eDelvas udlula uTroy omoyi ushona le ukumoyi ukunugget Richard noNugget yes mangaphazama khona lapho adona sengikhohliwe but ulapho ngafika manje kulosisi kulonyaka lo 2023 ngafika ngamtshela ngathi sisi sengiphumelela ubukimoto engihamba ngayo sengumculi sengidumile ngazo umhlaba wonke manje ngiyali-actor wathi kumina akaze ngibone umuntu okwahlala emgwaqeni ophinda abuyele endlini abe right ngathi no kuhlokile ukuthi iphupho lakho lilelephi makuwukuthi uhlala emgwaqeni uyabhema mina bengingabhema ngisho ugwayi isigarethi ngayibhemi ngisho insango utshwala ngingabuthinti because benginephupho lokubuyela endlini leso sikhathi you understand uNkulunkulu emuhle njalo ngilokho engizamile ngagcina ngibuyela endlini ingakho ubona abantu bengichwenisa ngendlela abachwenisa ngayo ngiyuvala umlomo ngithule nje ngiboke ngithi uyabona abafowethu ukuhlupheka ungakwazi ukuhlupheka ungakwazi ukukhothamela labantu elimabiza ngamakwerekwere namhlanje uma uhluphekile uyazi ukuthi uma uhlupheka uyasifunda isishangane ngenkani
ukuze umshanga nakuzwe akusize. Uma uhluphekile ulimi lwaseNigeria lifunda ukuze iNigeria likusize. You understand? Mina alukho ulimi engalikhulumi mina. Ngithusa abaningi kwesinye isikhathi ngihumusha olunye ulimi. Umuntu esihleba sihleli naye ngamphendula ngamtshela ukuthi webhuti senkingeni. You understand? Because ziningi indawo sengihambile bafowethu ngizama impilo. Njengoba nawe ula eGoli kumanje uzozama impilo. Njengoba useThekwini, njengoba ulawo khona nje uzama impilo. Mina-ke kuWest akukho la engahambanga khona umuntu engikhohlisa. Abanye bengisusa eGoli bethi asihambe sikuyise emakhaya uyongibhekela inkomo zami into edlala ngapha. Aqede engangikhokhela because ubona i-street kid. Ngize ngisho sometimes ukuthi yabona ukube kuthiwa sasikhona isandla mhlambe esingcono, mina ngabe kwezemfundo akekho umuntu ongangithinta ngoba manje lawo mabanga lawo engafinyelela kuwo ngenzima kakhulu. Cishe bonke abantu engangihamba nabo akekho noyedwa ngabamba. So ngikusho bafowethu ukuthi impilo inzima. Inzima impilo ngalendlela yokuthi uma ngingakuthatha mina bonke labantu abayibiza ngensizwa abazibona bephethe bephakeme kuzo zonke indawo la baphethe khona. Uma ngingabathatha ngibadlulisela engihambe khona ukuphila kwabo kungalahleka mhlawumbe abanye, because ubizwa lifani, sibizela endaweni ezingafani siyabantu. So engikushoyo-ke bafowethu ukuthi i-pride ayimsizi umuntu omnyama because inhlupheko iningi emntwini omnyama. Ungajabula namhlanje umchwenisa umuntu namhlanje umbandlulule wenze zonke izinto ofuna ukuzenza kuye lowo muntu aphumelele. Mina abantu babengixosha uma ngifika endlini yakhe umuntu ngizocela usizo angixoshe. Omunye wazi wathi no lo muntu akekho right uzongitshontshela akahambe. Yabo mina ngaze ngiboshwe, tshela mina enye secret. Angikaze ngiboshwe mina, ngiboshelwe ukuthi kuthiwa ngitshontshile okanye ngimkhomba umuntu ngamtshontshela, no akaze. Nangelilodwa ilanga akaze impilo yami yonke. Neminyaka manje ngiphila emhlabeni. Angikhumbuli ukuthi angitshontshele umuntu mina ngalala ngiboshiwe. Abantu abasondele nami bayangazi ukuthi ngiphila impilo enjani. Mina umuntu okuyihlalela endlini ngivala umnyango bese ngiyarelaxa because ngiyayazi inhlupheko, ngiyabazi ubungozi okucaluza. Uyayizwa leyo nto. Bengangibuka abantu ngendlela abangibuka ngayo, mina ngiyazi ngibhekephi nala engikhona ngisazodlula kubili. Kuyolamla impumelelo okanye kulamla ithuna. Uyayizwa leyo nto. Niyazi-ke bafowethu ufakazi nina. Mina ngifike la kulo mkhakha engikuwo njengamanje ngoba nakini ngaziwa nje. Bekunzima empilweni yami. Kodwa akaze ningizwe ngiyenza ividiyo ngithi bafowethu ngilekeleleni in because bengibonga lokho enginakho leso sikhathi ebenginakho. Because mina ukulala endlini nokulala ngidlile kuyisibusiso empilweni yami, nokondla iy'ngane zami nabasondelene nami uma be-right kuyisibusiso empilweni yami ngiphelele. Akukho okunye engikudingayo ukudlula lapho. So ngikusho ukuthi uyabona le nto ekwenza ube ne-pride yeke ngoba izophela, and leyo nto misiphelile azovela amahlazo. Le nto ifana nokuthi umuntu nomama osebenzayo akasebenzeli wena. Zitshele lokho ukuthi lo mama osebenzayo akasebenzeli wena. Makuwukuthi unobaba osebenzayo, lo baba osebenzayo akasebenzeli wena, uzisebenzela yena, usebenzela ubaba wakhe. That is why uma ngabe umuntu eba nomuzi
uthi akwenziwa lokho emzini kababa kodwa wakhiwe uyena. Umuntu, ingane mikhula izalwa kumele iyakhele uyise umuzi. Wena uzowakhelwa zingane zakho la uzoshaya khona umthetho. Lo owakho wenzela uyihlo, wakhela ubaba wakho. That is why ukuba umuntu kuthiwa ingane mikhula kumele ukuthi iye esikoleni. Ayikhokhele esikoleni, umzali uyena okumele ukuthi ayikhokhele ingane. Mese ibhadalela i-school fees, ayenzele zonke izinto njengobaba, ikhule leyo ngane nayo. Misikhulile yondlwise. Ungachomi ngemali yabazali bakho. Sebenza uthole yakho imali. Yona ozochoma ngayo. Umzali wakho kube uyena ochoma ngemali yakho. Because akwenzeki ukuthi wena ufe kuqala. Umzali kumele afe but ngokungahloniphi kwethu sesiyafa phela manje. Basingcwaba abazali. Kahle kahle yithina omele singcwaba abazali ngenhlonipho. That is why kungashiwo ukuthi hlonipha indodana nendodakazi yakho ukuze insuku zakho zande emhlabeni. Kuthiwa hlonipha uyihlo ukuze insuku zakho zande emhlabeni. Kodwa manje obaba yibona abangcwaba amadodana because asisahloniphi bafowethu, asisahloniphani, asisabahloniphi abazali bethu. Khona ukuqhosha, yazi ukuthi umuntu one-pride uhleze ne-pressure sonke isikhathi. Uma ubona uphunga lenja ethenge, ngicela ungivulele curtains. Uma ubona uphunga lenja ethenge i-Uno, usune-pressure. Wena sekumele uthenge unumber 7, sekumele uthenge iPrado ngoba mina ngithenge i-Uno. Uzungene komashonisa uzuyotshontsha because une-pressure. Philela i-fashion, show off. No, investor. Mina ngeke uze ungibone ngichoma ngempahla, ngeke. Leyo mpahla ngiyithengele ingane yami ngizochoma because amandla engane yami. Mina ngisebenzela ubaba, mina nobaba wayesebenzela uyise. Noma ngathiwa umazi noma ngingamazi ubaba, noma ngathiwa umazi ubaba wakho, ungavumi ukuthi iy'ngane zakho zikuphile le mpilo okhulu uyiphila wena makuwukuthi kuyasebenza kahle ekhanda. Iphupho lakho alibe lodwa empilweni, ungabi namaphupho amaningi ngathi uyingqongqolo. No, umuntu akabe nephupho elilodwa, umuntu lokuphumelela ngenkani. Yayizwa leyo nto because uNkulunkulu ukunikeza umuntu ofana nawe. Yazi ukuthi makuwuthi uhambule, uNkulunkulu uzokunikeza umuntu ohambule. Akwenzeki ukuthi umuntu akunikeze ubaqobo nohambule. uNkulunkulu ukunikeza lento iyona ukuze kuqondane. That is why ama-divorce emaningi. Kunomuntu othi usefuna ukushada, eshadela ukuthi ngoba usibani ushadile, ashade naye. uNkulunkulu amnikeze nomunye umuntu naye ufuna ukushada ngoba usibani ushadile. Kube ama-show off omabili. Ngeke kuphilwe la ekhaya, kuyoliwa la ekhaya. Bese ngizwela mina iy'ngane ezizalelwe emzini we-pride ngoba lezo ngane ziyodla i-pride, zikhule nge-pride, nazo ziyisabalalise i-pride ngoba zikhule ngayo la ekhaya i-pride. So bafowethu, ngiyacela ukuthi-ke ngizobuya ney'gcwele